Free advice from Isley Sammy. Nibe nomizi ukugana namhlanje kubalulekile mani. Ngoba amadoda namhlanje agqilaza ayalwa amanye akafuni ukusebenza afuna imali kubafazi akusabalulekile ukunika esikolweni nofunda sasinisela ukuthi nibe independent kuyimela kubalulekile gogo impela batshele balulekile kuyimela umuntu asisisithombe uzimele ufunde ukuzimela ngafundisa ngufundise uma uhambe yoba isigcile sendoda uyazi ukuthi amanesi iwona asebenzela amadoda amadoda amanesi wafica efaka amapijama ngalezi zikhathi hayi ke gogo uyithatha leyo nto gogo ngiyithatha emehlweni yabona ibuze nje misione sonesi bagana uhobo uhamba thenga amasuda abemabili ayofesa lapha ephindododwa amanesi agana uhobo onesi bashimile uqinisile ugogo bashime kakhulu onesi bashimiswa yini gogo nesi